Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. KZN ngaphambi kokuba kuvulwe ishamthetho okuyi legislature kwaZulu Natal. Ngaphambi kokuba uPremier waKwaZulu Natal okuThami Ntuli manje athula inkulumo yakhe, kuyakusuka umonga angezwe lakhe avule yena ngenkulumo yakhe. Emveni kwalapho bese ededela ke zonke izikhulume esuke zizokhuluma lapho zikwazi ukukhuluma, kodwa umuntu oqala nje okhulumayo kuba isilo samabandla onke, uMisuzulu kaZwelithini. Namuhla ke indlulamithi yamakhosi ifike yazivula ke ishamthetho, kodwa ngifisa ukucaphunela inkulumo yakhe lapha abonge khona uGeneral Mkhwanazi kanye noJacinta Ngobese Zuma, ngoba eqinisweni lilonke kubi ukudla amandla omuntu. Ethi umuntu esebenza noma esebenzile bese singamncomi. Lo mkhuba esiwenzayo nje njengabantu baleli bale njengelami kufuneka siwuyeke, ukuthi yothi umuntu uma eseshonile bese sikhuluma zonke izinto ezinhle ngaye, sikhulume ngobuqhawe bakhe singakaze sababaza sabonga lobo buqhawe ezwa ebhekile futhi ebona naye. Ngakho ke ngizokucaphunela lo nkulumo leyo, ngizophawula emveni kwayo. Ngicela uzwe la. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayede. Ngiyabonga, ningahlala phansi. Nina besilo ngenxa yesifunda esihlala kusona yosiza sonke nami uba ngingakhulumi nje ngesiZulu, kumele ngikhulume ngolika George nina besilo ngenxa yesifunda esihlala kuso, ngoba kasisona nje singamaZulu sisodwa, sihlala nezinye izizwe. Kumele ukuthi singuZulu sikuhloniphe lokho nina besilo. Gone are the days where government must make decisions on behalf of Amakosi as if Amakosi do not have knowledge, experience, insight, or make their own decisions. I've instructed my Prime Minister, Reverend Thulasizwe Buthelezi, to lead the delegation of the senior members of the royal family and Amakosi, who will engage in all 18 political parties presented in the National Assembly to secure their support for the proposed Ingonyama Trust Act. In the proposed amendment, the KwaZulu-Natal legislature will exercise oversight the funds allocated to Ingonyama Trust and to the board. This important clause will ensure accountability, transparency in all affairs of Ingonyama Trust. When I took up the throne of my late father, I made a very clear message and statement. The Zulu King would be the economic pump of this province and of the people. There can be no development without the king and the land. The land belongs to the Zulu nation, and it must be controlled by the Zulus and on their behalf. As we begin the new session of legislature, I wish to use this opportunity to thank the excellent partnership and mutual respect between the Office of the Speaker, Umamu Boyisi, and my office. I also wish to thank the provincial government for the programs they have enrolled to alleviate the poverty of my people. I wish to thank you personally, MEC Duma of Transport. I wish to thank you,
MEC Rogers for Finance. I wish to say thank you very much, MEC Makochwa Simelane. I wish to thank you, Gakulu Madlopa Mtetwa of Agriculture, MEC Kaula of Arts and Culture, for traveling to Emashobeni to consult with me about everything. We still hold our hands together. Thank you so much. I further wish to applaud the class of 2025 for their outstanding achievement in their most being #1 province in the country for their matric results. The combined efforts of our teachers, parents, learners have produced a wonderful result. We all must play a part in the fight against crime. In this regard, I wish to honor General Nhlanhla Mkhwanazi and his SAPS members for putting their lives in danger every day to protect our communities. I also wish to acknowledge the efforts of a brave young woman from this province, Umes Jacqueline Mangobes Zuma, who through her organization and march is leading the fight against foreigners. I have requested the Royal House Councillor Isolesilo Umelosi Zondi to engage with investors and directors of the Tongaat Hewlett in order to save thousands and thousands of jobs. I've also tasked the Royal Chancellor to assist Mr. Sandile Zungu, who has been appointed to establish and manage the Zulu Palace Building Fund. A new modern state-of-the-art palace is being built in Mashobeni. This palace will be a reflection and status and pedigree and prestige and befitting of the monarch so powerful such as Ubukhosi bakwaZulu. As I continue, the details of this project will be unveiled at a later date for everyone to see. As I draw to a conclusion, I wish to refocus our energy on building our province that will be grounded on solid values of Ubuntu, cooperation, and collective action. Engijabulisayo nje ngale nkulumo yesilo samabandla onke ukuthi u-acknowledge umsebenzi omuhle owenziwa amaphoyisa, General Mkhwanazi nethimba lakhe lamaphoyisa kanye noJacinta ne-organization yonke eMarch and March. Kanye ke nalaba akababalayo MEC we-Finance Rogers uyababala naba-Agriculture, uDuma akhuluma ngaye, uDuma ke u-arrogant siyamazi, kodwa kunomsebenzi omuhle wenzile. Sesabona kuboshwa driver bama-truck, sabona kuboshwa ama-truck ngenxa yokuthi baqasha abantu abangebona abala eSouth Africa futhi abangafanele nokuthi baqasheke. Isikhulumile ngayo kakhulu kubantu abalandela le channel bayazi. Bekane campaign ethi #nenzani ezweni. Ubabo Ayanda Msweli ubeba ingxenye yalokho mangabe evimbile emgwaqweni. Sabona ingozi zomgwaqo zehla ngenxa yokuthi amaphoyisa bowakhona. So lokho kufanele kunconywe. Ngithi mina ayikho into ebaluleke njengokuthi umuntu mayenza kahle simncome ukuze namzukwane engenzanga kahle sikwazi ukumsola, singabi abantu abahlale bebheke into ezinegative njalo, ngoba lokho kuzosenza abantu abangekho right.
ukuthi thina sinaka into ezinegative njalo kodwa okuhle umuntu uma ekwenza sikubona nawe uyazi wena nje unguwe uma wenza noma yini enhle abantu bengakuboni bese kuthi mzukwane wenza iphutha basukume bonke bakhuluma ungaze uzibuza ukuthi kanti hlahla abantu banjani noma bahlalele bona ukubheka iphutha ngisho iphutha leli lenziwa ngisho na abazali eyinganeni kuyothi ingane mayenze kabi ayaya uyothetha asho yonke into kodwa mayenze kahle uhloko incoma nje ayithakazelele mangabe unaso isithakazela ayincoma ukuze ijabule izokhuthala ukwenza kahle. So lokho kwenziwa isilo samabandla lonke sikhombisa leadership sikhombisa umholi wokuthi uyakwazi ukubona into enhle ukuze nangelilanga mayimile athi njengenkosi ephethe lesizwe lokhu kuyiphutha sithi hayi ufanele ubayede ukukhuluma kanje ngoba uma senza kahle uyancoma. Impilo nje ukuzibalance ifuna lokho ifuna nje lokho uma kwenziwe kahle sincome uma senza lama video sayizame ngaso sonke isikhathi futhi kule channel uyazi kule channel senza show ukuthi indaba esikulethela zona ziqondile. Uma i-political party ethize yenze kabi asinendaba ukuthi ubani siyakhuluma ngayo sithi yenze kabi kodwa uma yenze kahle singakhuluma kabi ngaye ekseni ntambama uma yenza kahle singayincoma. Sikhulume ngodaba lwe-EFF bikhulumela omunye umfo weNigeria oshonile ngesikhathi uXolani Khumalo wenza statement. Kodwa akufanelanga ukuthi masikhuluma ngokungenzi kahle kweHome Affairs bese sifaka i-EFF lapho. Sithi hayi i-EFF engani nakho enza umuntu ophethe iHome Affairs uscriber noma ubani ushayba we-DA i-DA iphathi ye-GNU nabo abantu aba-responsible awukwazi ukufaka i-EFF kuyo yonke leyo ndawo. Iyo lento engisho abantu bakithi basenza inzondo kodwa lento le ngiyafisa siyifunde njengabantu abaleli bale njengelami siyifunde ukuthi uma umuntu enza kahle asimncome ukuze kuzomukeleka nanoma engenzanga kahle ukuthi siyamgxeka. Lokho nje kukodwa kuzosenza ukuthi njengesizwe sithuthuke njengesizwe sibone ukuthi kukhona la isiyakhona. Uma nje singakufunda lokho ukuthi umuntu uma yenze kahle siyamncoma kodwa uma engenzanga kahle siyamgxeka. Lokho nje kukodwa kuzokwenza ukuthi sithuthuke sikhule ngoba lento le siyibona yenzeka la ku social media nje phela umuntu reflect kubo mhlambe ngoba vele yena kuba bakaze bambone okuhle kuya ingakho engakwazi ukubona okuhle kwenziwa abanye okungathi sincoma ukuthi hawu sibani wenza ukuthi athi kodwa lo unephutha elithize sithi ya sikhuluma ngalelo phutha sikhuluma nganakho okuhle athi kodwa unephutha elithize ubone ukuthi hayi ukhule kanje i-problem i-factory fault inkinga ayikho kuyi indlela akhuliswe ngayo kubo abakwazi ukum-appreciate amayenze kahle so yingakho naye engakwazi uku-appreciate into ezinhle yingakho nje ngenza le video ngithi nansi into enhle yenziwa isilo samabandla sincoma abantu abenze kahle. uDuma siyamazi ukuthi wakwadelela wakwaphuca uNdunankulu wakwaZulu umbhobho yonke kodwa akusiza ukukhuluma ngalelo nto leyo ekubeni uDuma kunento ayenze kahle yingakho emncome emisiwa kaTransport ngoba wenze kahle samgxeka ngalesa sikhathi. Mina nawe sidibana kwivideo elandelayo cela ukuzukuphala kwakho la comment section ngiyabonga.